Ake sibone ukuthi ababukeli balichithe kanjani usuku lukaNcibijane. Hi msasazi, igama lami ndingu-Ongezwe Chaka, ndisosikisiki eMfinca. I-New Year yam ndiyichithe nefemeli yam. Sabraya, satya inyama, sathandaza, salala. Olu suku belungekho mnandi lanamhlanje ngoba bendiphangele nebrother yam le ibiphangele, umntu ovalelwe isikolo nanku, so kuye kwanyanzeleka uba sinanazele naye siye phi emisebenzini. Msakazi, sichithe kahle kakhulu isikhathi samaholidi sindawonye siwumndeni wakaMagubane kaMaqokomela endwedwe, kodwa besihlangene eNewland sindawonye sonke ingane kaMahlophe. Siyabonga sithi nje Cha, olami usuku lukaNcibijane ngilichithe ngenkulu injabulo nentokozo, kwaziseke bengisekhaya sengineminyakana ethe kuba mningana ngingajwayele lolu suku luchithele ekhaya. Bekukuhle kakhulu, bengihleli nje nomndeni. Usuku lwethu siligubhe kakhulu, shisa inyama ebusuku kwashaya u-12, sajabula kanye nomndeni nje, sayithokozisa, sasesilala sesivukile futhi sashisa inyama. Njengamanje nje sesiyehlisa ngedrinki.